Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Khona ubuzile wathi unokuphupha iwashi noma ethenga iwashi. Leli phupho ke lisuke ke lingasho ukuthi kunomcimbi noma kunosiko kumele lwenziwe noma wenzelwe lona ukuze uzofaka isiphandla. Kuzomela ke uvakashela abantu ababonayo njengabathandazi izangoma uyozwa kahle ukuthi yini le odinga ukuthi umele uyenze. Ngoba kubalekile ukuthi ubahambe labo bantu ukuze uzothola kahle ukuthi kahle yini le kumele ngiyenze ebese uyayenza bese ufaka isiphandla ngoba abadala basuke bedinga ukuthi wena ufake isiphandla. Unombuzo cela ubuze ku comment section uzobe usithola impendulo yakho. Ningakhohlwa ukusubscribe ukuze noma ngabe nini uma ngifaka ivideo ningaphuthelwa ngoba ama comment ngiyawafunda ngiphendule ngifake ku YouTube so nawe phuthuma ku YouTube nisale kahle.